ekhiwayo umuntu olala nenja azale idemoni engekutshela ukuthi yini uzophatheka kambi ngoba lento uyayazi uhlezi uyisensa njalo uyazi ukuthi iphumaphi. Engisho ukuthi the demons esingathi mase kuvusela wona. Mingikuvusela mina idemoni lento ivuka engathi inja emnyama, kuvuka inja nje. Qhamuka inja emgaqweni sigijima sithi inja emnyama. It's a demon of wealth. Ezinye izinto onizenzayo nina nicabanga ukuthi kuyadlala kudlalo. Intentionally abantu balala nezinja khona bezozala lamademoni. Intentionally abantu balala nezinja khona bezozala lamademoni. And inyanga ziyafuna lamademoni. Ikhanda lento liba 15-25,000. Umuntu elale nenja wazala lento le. Elale nenja kuphuma inja izale lento le. Uyayithanda leyo nje. Hleze ibizele emva kwendla ibulale ngeayini. Kanti ufuna ukuthi izale le demoni leli. Secret of secret. Anini ezinye izinto ngicabanga ukuthi kuyadlalwa anizazi ziyimfihlo. Ezinye izinto ngicabanga ukuthi kuyadlalwa anizazi ziyimfihlo. Kunengulube ethi ifuyele ezansi lapha esibayini sakhona kube kude njalo. Umuntu oyiphakela uma wala ekhaya nobabola ekhaya kuphela. Bayazi bona into ebenza bafuyile lapha yana. Izothi imizala lento ihulula ilwane. Ilwane inyanga ezofeza ezozithenga kuthiwa umkhofu. Kuhlonishwa ukuthi demon of wealth. Uma usuthi usuyafuna ukusetshenzwa ngale mkhathi. Uma usufuna ukusetshenzwa ngale mkhathi iba nemali sizokusiza thina. This is Babu Dothe versus Mojalo Fala umuntu nje ekhehlelo umzulu abancinci. Kune demoni eliphuma emkhathini ekuthiwa iwa. IWA. Umkhathi uyihlukene njengama continent ehlukene nemkhathi ihlukene. Kune demoni eliphuma lapho ke ekuthiwa iwa. Lelo demoni lelo umuntu ufuna lijabule. Ufuna wenza itiyeli ikhofela emnyama libe strong kakhulu. Ulibeke nje endlini lo khofela emnyama lize liphole. Musu ulithatha ulichithe emgaqweni emakhoneni omgaqo. 4 corners of the road uchithe lapho lelo khofi. Ane ezinto anizazi ke ngisintshele zonke uphela unyanga mase nganitshela izinto base ngiyavala vese. This is